Simphetha undasa kusihla ngolesihlanu la kumzansi wethu channel 163 nabekosi mangibingelele nginamukela sibheke na kumhlahlo wethu wesimo sezulu umi kanjani uma ngikhuluma nawe nje kusihlo kanjalo futhi nakusasa ke sibheke kusifundazwe sesakhona lapha Eastern Cape komonti sobele lihle xathile izulu ngamazokushisa ku16 sofika ku23 obheke nje mawukhona lapha kugqibeka sobesikaze ngamafu izulu amazokushisa nguye lapha no14 sofika kuye u22 umukelo khona lapha Free State Go Broom 14 sobele lihle xathile izulu ngamazokushisa kuye u12 sofika lapha ku28 sisekhona lapha Free State Go Sasolburg umukelo sobele lihle xathile izulu ngamazinga okushisa kuye lapha u13 sofika ku27 kanti masigijima singena lapha eGauteng Johannesburg khona umukelo kuzobe kunemkhizo amazinga okushisa kuye u12 sofika lapha ku24 sisekhona eGauteng lapha ngoFernegeng ngo-Orange Farm ku-Palm Springs umukelo izulu uzobe lihle xathile amazinga okushisa ku13 sofika ku27 kanti umukelo okhona lapha eThekwini umukelo kwaMashi sobe nomkhizo uzoyilindela amazinga okushisa kuye u20 sofika lapha ku24 ngungundlovu umukelo Peter Parisburg uzobe usuqaphela ke khona kuzobe nomkhizo khona amazinga okushisa kuye u14 no24 kanti masigijima sibheka kusifundazwe sakhona lapha Limpopo Phalapolo nakhona kunemkhizo amazinga okushisa kuye u18 sofika ku29 sisekhona eLimpopo lapha namukeli kophulukwane nakhona kunemkhizo amazinga okushisa kuye lapha u13 no25 kanti masigijima sibheka nje ukuthi limi kanjani izulu kusasa lapha eMpumalanga Mbombela lizobe lidliva mbukeli izulu amazinga okushisa nguye lapha u59 lapha u28 sisekhona eMpumalanga Secunda Standard lizobe lihle izulu khona amazinga okushisa ayishumi sofika lapha amashumi amabili anesikhombisa obheke nje makhona North West Mahikeng kunemkhizo ozoyilindela amazinga okushisa nguye u14 lapha u28 sisekhona North West Rustenburg kunemkhizo nakhona amazinga okushisa ayilo lapha ishumi nesine sofika lapha amashumi amabili anesikhombisa obheke nje mbukelo khona lapha Northern Cape Kimberley lizobe lihle liqathile izulu ngamazinga okushisa ayilo lapha ishumi nehlanu sofika lapha amashumi amathathu obheke nje makhona lapha Uppington lizobe lihle liqathile izulu ngamazinga okushisa ayilo lapha ishumi nesikhombisa sofika amashumi amathathu anehlanu obheke nje lapha North lapha Western Cape mbukelo Cape Town lizobe lihle liqathile amazinga okushisa ku16 sofika lapha ku23 sobusuqaphela koGeorge anguye u14 lapha u20 mbukelo wami omuhle nengimthandayo ngivumele ngisho ukuthi bekulowo umhlahlo wakho wesimo sezulu wanamhlanje nakusasa ngithi kilinonke emakhaya Nkosi Musa.